nina bendle yokukholwa ngenibingelele kona ke channel ithi igama uXolani Enoch pastor weningi sibelana ingosi yamaphupho kulethela nje amaphupho ambalwa interpretation yakhona ngethemba ukuthi ngizokwazi ukulekeleleke ufunde nawe ukuthi okay uphupha lokhu kusho ukuthini liyokusiza ke nangesikhathi esizayo ke ngoba phela kusho ukuthi ke esikhuluma ngako namuhla into sophuphe ngayo noma uzophupha ngayo namuhla noma uphuphe ngayo izolo ngenzeka into ozophupha ngayo in 10 years time from now kodwa ke lokho kwenza ukuthi uphuphe ubusowazi ukuthi oh leli phupho lelisho ukuthini namhlanje ngiza nje nawo amaphupho ke ambalwa ukhisimusi namhlanje abantu abaningi baya celebrate kodwa ke unfortunately ke thina abanye asi recognize lolu suku kangako ngenxa ukuthi iBhayibheli masilifunda akukho kuyamaniswa nalolu suku kangako ukumenza ukuthi singalibungaza kakhulu kodwa ke asilwe nabalibungazayo bangaqhubeka balibungaze but enjoy futhi kube mnandi kodwa noma silibungaza ngeke silibungaze egameni lenkosi singalibungaza nje njengeholiday njengamanye amaholiday human rights noma elinye nje holiday kodwa hayi njengosuku lwenkosi kodwa ngikho lapho ngithenja ngiletha amaphupho ambalwa njengenjwayelo ngizoqala la kodwa namhlanje ngifuna ukukhuluma nje ngamaphupho noma ngamaphupho athinta ingulube kuphela angizokugxila kwamanye kodwa ngizokhuluma nje ngathinta ingulube ukuthi umuphupho ingulube kusho ukuthini noma ke ingulube iyisimboli yani noma uyuphawu lwani okokuqala nje ngakusho la ukuthi uma ungenzeka uphupha umuntu ophupha ehlangana nengulube lelo phupho leli manguthi uphupha uhlangana nengulube ungazelele akulona kuphawu oluhle lolu leli phupho lelivama ukuthi ke livele njengesexwayiso likwexwayisa ke ngesikhathi esibi ungahle ubhekane naso kungaba amashwa ukudumala kanye nokulahlekelwa izinto ezithile empilweni kanti okunye futhi uma ngenzeka uphuphe ingulube engcolile lokhu kuvama ukuthi ubeke isibonakaliso noma uphawu olubi olungakhombisa ukuthi umlingano wakho akakuhloniphi ngokwanele futhi ungase ke ube nomuzwa ukuthi ke umlingani wakho kufanele akuphathe kangcono kona lendlela mhlophe akuphethe ngayo njengamanje lokuthi kufanele ke mhlophe enze okungaphezulu lokhu akwenzayo kuwena noma fanele uthole okungaphezulu lokhu okutholayo kuyena njengamanje futhi lephupho leli ngaphinde likhombisa ukuthi umuntu osondelene nawe ukuphatha ngendlela ecasulayo noma bangake isicasucasu futhi ekhombisa ukuthi akakuhloniphi futhi bese idala ukuthi wena ube umuntu onokukhathazeka kanti okunye futhi uma ngenzeka la uphuphe ke ingulube ebukeka iphilile uma uphupha ingulube ebukeka iphilile lokhu kuvama ukuthi kube uphawu oluhle imvamisa ke ukukhombisa ushintsho la olukhombisa ke inhlanhla mayelana nebhizinisi lakho noma umsebenzi ongase uthole kungekudala kwezinye izimo futhi leli phupho lingakhombisa ukuthi ke mhlawumbe amabhizinisi ungenzeka uqala amabhizinisi elisha noma amabhizinisi amasha futhi kungaphinde kuveze ukuthi kungenzeka kube khona ukusayina kwezinkontileka ezithile ezizokunikeza inzuzo ethe xaxa kanti la uma uphupha ke ubone ingulube ebuke engathi iyagula noma ebuke igula lokuvama ukuthi kuwuphawu lweyinkinga ezincane ozobhekana nazo empilweni kungaba kusemsebenzini kungekudala kanti futhi kungaphinde kuveze ukuthi usizo wona uzolithola kwabanye ozakwenu futhi uzokwazi ukuthola iqhaza lokalula ngani mophupha ke ingulube ebukeke izacile eskini pig ingulube ebukeke izacile la mophupha ingulube ebukeke ngathi izacile noma ezacile akuvama ukuthi uphawu oluhle lolu ngoba kukhombisa ukuthi ke kuzoba nenkinga ezithile mayelana nezingane zakho noma nabantu osebenza nabo kwezinye izimo futhi leli phupho ngapheze lisho ukuthi uzothola ukudumala mayelana nomsebenzi wakho noma imali usho ukuthi in terms of imali zakho izinto ngeke zihambe kahle uzoba nokudumala okuthile kanti la uma ungenzeka uphupha ingulube isendlini yakho lokhu kungaba uphawu oluhle kakhulu ngoba lolu kuvama ukuthi ikhombise ke impilo enhle noma ukululama okushesha uma kade umuntu obuphathekile noma ukude umuntu obekade egula uma uphupha ke la ingulube noma izingulube uyiphakela lolu ke akulolu phawu lubi ukukhombisa kuba nentshisekelo yokonga imali ngekusasa noma ukufeza inhloso ezithile
zakho osukunazo. Ngaphinde ekhombise futhi ukuthi ke wena obhekeleke idingo zasendlini futhi wonke umuntu uthembeleke kuwe ngokweze imali futhi wena umuntu ababheka ukuthi ungabasiza uma bedinga usizo lwemali. Futhi uma ngade lapho kunguwe kade uphakela lezi ngulube eziningi ephusheni, lokuvama ukuthi kube uphawu futhi oluhle ngoba lukhombisa ukuthi ke umuntu othuthukayo ngokwempilo. Futhi uma ingulube kade uthuma uyiphakela zidla esandleni sakho direct esandleni, leyo uphawu lokufeza impumelelo ngaphandle kokusiza noma kokuthola usizo lwabanye abantu noma ukwesekelwa ke kwanoma ke ubani omunye umuntu. Uma ke ingulube lezi zenqaba ukuthi zidle ngaba ke uphawu olubi lo ongakhombisa ke ingxabano engase ibe khona maduzane. Kanti uma umuntu othi ke ingulube ziyaklabalasa noma ke ingulube iyaklabalasa noma iyaqhuma, lokhu ngaba ke uphawu olubi olukhomba ukuthi ngenzeke uzwe indaba ezimbi kungekudala. Futhi lezi ndaba ngenzeka ziphathelene nomuntu oselele naye ongaba umngani wakho, mhlawumbe ekudala wamgcina kodwa uzothi umuzwa lezi ndaba zikudabukise. Kanti la uma uphupha ingulube enamatshwele ayo la kuchaza ukuthi uphawu oluhle. Lolu phawu lolu lisho ukuthi kunesimo sobunhlanhla bakho ozodibana nabo noma ubunhlanhla bakho maduzane buzoqala bukusebenzele. Ungahle kuthola amathuba amasha okuphumelela ngabe semsebenzini noma ngokwamabhizinisi athile. Mhlawumbe ngenzeka uqala ibhizinisi elikhokhelayo noma uzokwenza okuthile okuzokwanelisa. Kanti futhi la asiveza ukuthi lokhu kuphinde kube uphawu noma lwesibonakaliso lwezinguquko ezizoba khona eyithinta ke izimali noma ke imali engenayo kuwena. Nango umuntu othi ephupha la ukugibela ingulube. Uma ngenzeka uphuphe la umuntu ogibela ingulube engathi ugibela ihashi, leli phupho ke olusho ukuthi ke akulona kuphawu oluhle. Ngakhombisa ukuthi uzobandakanyeka ezintweni eziwumsangano futhi ezingajwayelekile kungekudala, ezingenza ukuthi ke zikudicelela isithunzi sakho phansi noma zonakalise idumela onalo kubantu. Mhlawumbe zibangele ukuthi abantu bagcineke sebekubuka ke ngelinye iso noma sebekuhleba. Asiwabambela nje kwamanje amaphupho, sithembise ukunakana sikwazi ukuthi sibe siqhubeke sikulethele kamanye. Wena ongakwenza nje ukuthi uqhubeke usilandele, ucomment, uphawule nje noma ube neziphakamiso zenzayo ukuthi usubscribe kuyona i-channel. Mawuthi awukwazi usubscribe kanti ungumuntu usubscribe kuyona i-channel uyingxenye yomndeni. Siyabonga kakhulu okuyifisela kona wena njengombukeli nje manje ngathi uNkulunkulu angakuletha kunjengoba kunjalo. Unyaka njengoba siwugoqa nje, ngiyathemba ukuthi unyaka wa-2020 uma ungazange ukuphathe kahle, asithembe ukuthi nakanjani uNkulunkulu uzovula iminyango ka-2021 kube iminyango ezoletha impumelelo empilweni yakho, ezoletha uzinzo empilweni yakho, ezokwathi ilethe inqubekela phambili nanokuthi konke okwenzayo ngathi kungathela uNkulunkulu ekubusise kungeneni kwakho nasekuphumeni kwakho uze ube phambili.